silokhu sithandana angakangithathi. Sanibonani Mzansi, igama lami uMpulelo kaMthombeni le Moja Love Channel 157 uhlelo inkomo zamalobolo. Mzansi namhlanje sesosha nguve kunobaba osibhalele ubaba owakwaDube uyakhala manje uthi walobola umuntu wesifazane. Manje kwaba khona ukungaboni ngasolinye. So sekwenzakeleke bahlukene umuntu wesifazane ohambile ubuyele kubo. Asambe ke siyoza uDube bese sibona ukuthi singamsiza kanjani. Sawubona baba. Yebo Mthombeni. Niyaphila. Siphila impela baba. No siyabonga. Igama lami ke njengoba wazi uMpulelo kaMthombeni. Yebo baba. Ungibhalelile namhlanje ngicela ukuthi uzazise bese uyangitshela ukuthi ikuphi lokho ufuna ngikulaphe kukho. Ya ngumandla wakaDube. Bamthombeni ngicela usizo lakho ukuthi ungisize ukuthi bengigane unkosikazi intombazana ngayaka amashinini sibongo. Ngahamba ngafika ngayithatha. Ngahamba ngayilobola. Sengiyilobolile bathi bakibo no akwazi ukusihlabisa ngoba ukhulelwe. Umama igama lakhe yena ubani wakwabani? Thembi wakamashinini sibongo. Yeah. And then ngoba sasibantu nje sikhonza and then kanti empeleni mumva le kudala emakhaya lesa sihlala sonke ngaseke nabazali bakhe ekhaya kibo. And then basibaso bathuthela eMpumalanga. Bathi nasuka eMpumalanga wagana myeni wakhe ba divorce. Yeah. And then ngithemba divorce banaye mina bese ngishadile nginonkosikazi omunye. Then nkosikazi wami siyandlula emhlabeni. Then ke asengingedwa sasidibane etown ngasasexoxa ke. Sabe neyivumelwano zokuthi okay sihlala sonke well isikhathi esithi losithandana sinayo impela. Yeah. And then unkosikazi shone ngo2013 and then wafika manje unyaka lo phamo unyaka ophelile ngasinyamshaya nyamlobola ke. Angicela ukumlobola then wasuthi aba ekhaya babe ukuthi okay abakwazi bahlabise ngaphambi kokuthi akhululeke ngoba ngesiko lesintu vele uma akhulelwe abahlabi. Kwathi ukuthi ke manje emva kaloko ke waba ukuthi ke bamletha unkosikazi unamletha ekhaya then sasuka leyo babazali wafika la ekhaya ubabncane bamletha la ekhaya then waba ukuthi ke siyahlala bese siyenkonzweni sihamba sayenkonzweni silo sikhonza usuyasuka uyengena uya lenkonzo yakhe esigubhu la ecelayo ngathi mina kulungile waya lapho waya amasonto ngathi amabili. Okay, so niyathandana ukhulelwe emva kwalokho walobola. Yebo ngalobola. Makumele nihlabise kwaba ukuthi manje niyamiswa ngoba angeke bakwazi ukuhlabisa ngoba usakhulelwe. Yebo. Right ke manje